Ngani uzokwazi ungenzela imehluko? Wosa wena. Nento engixakayo ngani? Kazi uqowa yini? Ibonakala ngani ingane ezalelwe eThekwini ezalelwe emafama? Iyakuhlupha lethu. Ingane ezalelwe eThekwini ezalelwe emafama bonakala ngani? Weganye. Ya. Uba wayifela kakhulu imini. Ubani manje obuza komunye? Lalela kafana kuzokuphendula. Phendule mnganami. Ingane ezalelwe eThekwini. Ya. Nezalelwe emafama. Hayi. OkwaseThekwini phela kunayo yonke inhlobo yamathoyisi. Okay. Ibhamu, imoto. Awu Jehova wasemafama. Yayihluphela Nkosi yami. Akunamathoyisi makubhorekile kudlala ngomlongo. Okunye wegane ezala eThekwini ingane. Yangani? Mayingasikubona uthoyiletha. Mhlawumbe obala nje. Ingacasuka. Iyanyanya. Yafushane nje isensitive. Ezasemafama ukejabula kabi. Bayibona umuntu aboss. Bayibona umuntu ethoyiletha. Hawu. Nizeqambe ngisho inkosi. Vele ibhorekile. Sambambe iphosha esathi uyasinda.